Ya ngibingelele bafethu umkhanya kude TV. Kusawena uSithembiso Prondlovu uGajeni babenye out. Omunye umbuzo engijwayele ukubuza wona ke ilo ukuthi bakhona yini abantu abadumile okanye ama high profile enke ngaboshwa nabo. Yes bakhona. Noma ke nje abanye mhlawumbe ngeke ngize ngikwazi ukuba mention especially laba ke abanye abasa ngaphakathi abanye sibephumile but nje yes bakhona because lapha mawuthi uya high profile ejeli khona section yama high profiles because basebezama uprotector against ezinye iziboshwa, so abanye bahlala khona and then abanye kodwa bayicelela ukuthi no abanankinga bangahlala nezinye iziboshwa kuma commune cells, so bangahlali ke ngale kuma isolation because ma isolation kuhlala nje abantu ade sebenzela uhulumeni bahlala nje sectionini yabo uthisha amaphoyisa nani, so bahlala lapha nama high profile cases and then yeah, so umuntu uyayikhethela ukuthi ufuna ukuhlala laphi mawuthi is fine with ukuhlala nezinye iboshwa and then mesahlale khona but ke mhlawumbe nje abantu inkinga hlala nabo mhlawumbe ukubala nje abambalwa nje okay ngeke ngahlala no Gumede lo enhlamba ngeke ngahlala no Gumede wenhlamba yo hayi khona like bengihlezi nami ngimbona mangila e-workshop before angene ejele no umuntu oright nje kuyaxoxela naye futhi nje umuntu ophilayo but kuyiwona nje ukuthi phela umuntu usukumjaja wena ngalendlela lo umazi ngayo ukuthi uzothatha manyana noma phela enakho lokho but mase usondele eduze yabona hayi cha umuntu wena yabo, so mase uba umunye ucabashe yacabashe yangihlekisa ngoba ubengafuni ukubizwa ngocabashe like uyadinwa ngempela umbiza ngocabashe namanje usayidlalela isiginci sakhe nje ejele futhi ufundisa nabantu udlala isiginci like ufuna wajabula umbiza ngomgqumeni hey wajabula kabi we ngizwana kabi ke mozombiza kanjalo, so nje into nje again so awena mohleli naye ke because mina ngumuntu obuyathanda ukuyidlalela bengikwazi ube ngiyidlalele ngaye yabo thothi ngithi welokhu wecabasho ayiboyi welokhuza abuzoluthi sengimbizile wadina kodwa abuya be right, so it's like lento yakhe useyakhile nje ukuthi wayitshela nje uthi hayi no yena nje umgqumeni yena singazi ke mephuma noma uzazophuma aqhubeka umgqumeni so kodwa ya abanye ke babantu engihlale nabo ngihlalele nabantu abafana nobanje obaba uMdunge lo ephethe amaphoyisa ngahlala no baba Madonsela lo ephethe amahawks yo ayingeke ngibabale bonke but omunye ngeke ngahlangana naye awubafo uBricks ya umfowethu uBricks wakaNdlovu, so sihlangane kodwa naye ngesikhathi kade ngise Western Cape kuleya competition kade ngikuyona yefunda Mzansi, sakwazi ukuthi sihlale ke sixoxe naye siqale sakhuluma nje izethu zakaNdlovu sasiyakhuluma ke, so naye nje umuntu alright hey bafethu uBricks ke fanele nazi ukuthi nilindele noma yini mephuma because yo ayi nina mgcine ecule kwaito ayi gospel ayishayo ngaphakathi yo hayi kodwa ke angifuni ukukhuluma kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi nana inkinga mangikhuluma ngayo but nje ngiyazi ukuthi mephuma kuningi kakhulu azobe esiphathele khona because umuntu opositive kakhulu, umuntu opositive futhi nje ongasabi nama advice ukuqhuquzela umuntu beside ukuthi
ngowakandlovu nawakandlovu, but nje kuningi engakufunda kuyena nje ngokwempilo, enginika ama-advice, especially ngoba uyazi ukuthi nami ngikwi-entertainment, enginika ama-advice kwi-entertainment ukuthi ngisurvive kanjani, because as much as ngesikhathi esibonane ngaso angithi nami bengisangaphakathi and bengidonsela iminyaka engaphezulu kweyakhe, we were not sure ukuthi ngizophuma kuqala, bese inalento ukuthi uyena ozophuma kuqala kunami. So behlezi nje ethi hayi no, mhlambe ngiyothi mangiphuma then angilokhuza ngimentalisha and stuff. So kwenzeka ngalendlela ukuthi uNkulunkulu agcine evule ngapha kuqala umnyango. So naye ngimfisela ukuthi uNkulunkulu engathi angamvulela. So nje ubafo no, he's been working very hard kuyena nje uqobo, and kuningi nje esingakulindela, but I think most of cases are abenje on the media. Abantu ngihlale nabo kakhulu ngokuhlukana kwabo, because sometimes uthola ukuthi umuntu, it's not because mhlawumbe beye celebrity, but because of icala lakhe we high profile. Yabo nje, remember there was icala eladuma kakhulu lamanye amajitha, omunye umjitha wabulala abashana bakhe ngenxa ukuthi efuna ukuyoclaim insurance. Bonke abantu laba engihlale nabo, so izimo nje ababhekana nazo nokuhlala uxoxe nabo nje uze ukuthi sokwenzakalana emqondweni womuntu ezenza izinto ezifanele. Zila ubona khona ukuthi ngempela kumusa kaNkulunkulu ukuthi ucabanga ngale ocabanga ngayo, futhi usakwazi ukwenza izinto ngalendlela owenza ngayo, usakwazi ukurizina ngendlela orizina ngayo, because uma usuhleli nabo abantu abenza amacala amakhulu lawo, especially lawo siwabona kwi-media, uma usuhleli nabo usumbuza umuntu wenza kanjani into nje, ila ubona khona ukuthi azi ukuthi there's a moment la khona oba weak khona, isitha sivele sithatha advantage yalokho, sigcine sesikwenza, ugcine sewenza izinto nawe othi mase kudlulile ugcina usuyisola ngazo. So nje bafethu kubaleka kakhulu acknowledge umusa kaNkulunkulu empilweni zethu. Mangabe sisakwazi ukucabanga ngendlela sicabanga ngayo, sikwazi ukurizina ngendlela esirizina ngayo, sikwazi ukwenza izinto ngalendlela esenza ngayo, ukuze sigcine sesi-avoida izinto ezingasiholela ekuthenini sigcine sesenza amacala amakhulu afana nalawo esike siwabona. Uthola ukuthi umuntu uthothi bengihlala nomuntu uthola ukuthi wabulala uma wengane, wabulala nezingane. Yabo izinto obonayo ukuthi I know you can't do these things uma senses wakho. Kusuke sekukhona into esuke isikuvalile amehlo, uzugcina sekuthatha isinqumo esikhulu esifana nalesi. So ilona lonke uhlobo labantu engihlale nabo, ngihlalile noMaligaju, ngahlala nabantu ade beyinkabi, and nje bengikwazi nje ukuthi ngixoxe nabo nje ngibabuze, because ngumuntu othandayo ukuzwela from umuntu istory ukuthi mfethu kwakwenze njani uzothatha isinqumo nje, wafika kanjani kulomsebenzi. So izona zonke ke izitori uthola ukuthi kunzima ukuthi umuntu angayixoxela yena leso story esikanjalo, but mina bengikwazi ukuthi because lapha mase usejele umuntu uyakwazi ukuxoxela nje from the start to the end ukuthi kahle mina bengiphila impilo kanje. And amanje amajitha story sake saduma, abanye babeyobamba inkunzi eJaldini, and then eJaldini nabelungu mebefika end up sebe-rape abelungu laba enginokuthi bathatha izinto ababezoyithatha. Zonke lezo zinto mase ubabuza amajitha abavuma ukuthi no, cha sakwenza ukuthi no, ubone ukuthi no, kahle yonke into ilawa fethu. Njengakho kumele sihlale njalo sifocusile endleleni esicabanga ngayo nendlela esirizina ngayo, because enye into umuntu usuke eseyisola kakhulu mesefike lapha kodwa isuke ingasekho indlela ubuyele emuva, because usugwejiwe and you did it, and now uyazi ukuthi you did it. But okusuke kubaleka kakhulu ilento ukuthi siqwashisane ngokuthi ungaze wenze into ezokufaka lapha because inzima impilo lapha. This is why ngize ngagcina sengibhala incwadi izophuma nje maduze, I'll be launching it.
incwadi yami ebizwa ngokuthi From Prison to Palace ebhalwe yimina uSthembiso Ndlovu. And le ncwadi lena inhloso yami ukubhala le ncwadi bekuyikona ukuthi ngiqwashise abantu ngejele nangezimo ezifana ejele nangempilo yasejele ukuthi enzima kanjani. So for more nje ngicela ukuthi abantu bangilandele kuma social media pages Thembiso Ndlovu ukuze bathole mesiphumile bakwazi ukuthi bayithole ikhopi bazi bayifundele bakwazi ukubona nezinye izinto engidlule kuzona because ngizamile ukunaba kakhulu kuyona. So please follow me but ubalela kakhulu please follow Umkhanyakude TV. Please like, subscribe and follow for more stories. Thank you.